Izenzo isahluko sokuqala soqala ukufunda evesini lokuqala. Incwadi yokuqala ngayiloba Theophilo. Ngakho konke uJesu aqala ukukwenza nokukufundisa kwaze kwaba lusuku akhushulwa ngalo, esebayalile ngoMoya oNgcwele abapostoli ayebakhethile, waziveza kubo ephilile emva kokuhlupheka kwakhe ngobufakazi obuningi. Wabonwa yibo izinsuku ezingama-40 ekhuluma ngezombuso kaNkulunkulu. Kwathi ehlane nabo wabayala ngokuthi, "Ningamuki eJerusalema, kodwa nihlalele isithembiso sikaYise enasizwa ngami. Ngokuba uJohane wayebhaphatisa ngamanzi, kepha nina nizakubhaphatiswa ngoMoya oNgcwele kungakadluli izinsuku eziningi." Khona labo ababebuthene bambuza bathi, "Nkosi, usawubuyisela umbuso ku-Israyeli ngalesi sikhathi na?" Wathi kubo, "Akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu uBaba akumisele ngamandla akhe, kodwa nizakwamukeliswa amandla uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba." Kwathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka, ifu lamsusa emehlweni abo. Bathi besagqolozela ezulwini emuka, bheka, amadoda amabili ayemi kubo, embethe izingubo ezimhlophe, athi, "Madoda aseGalile, nimeleni nibheka ezulwini na? UJesu lo, osuswe kini enyuselwa ezulwini, uyakuza kanjalo, njengalokho nimbonile eya ezulwini." Khona babuyela eJerusalema bevela entabeni ethiwa eyeMinqumo, eseduze neJerusalema, ibanga lohambo lweSabatha. Kwathi sebengenile, wenyukela ekamerweni eliphezulu, lapho bebehlala khona oPetro, noJohane, noJakobe, no-Andreya, noFiliphu, noThomase, noBhatholomewu, noMathewu, noJakobe ka-Alfewu, noSimoni umZelothe, noJuda kaJakobe. Bonke laba baqinisela nganhliziyonye ekukhulekeni kanye nabesifazane noMariya unina kaJesu nabafowabo. Ngaleyo mihla uPetro wasukuma phakathi kwabazalwane, isixuku sabantu esasikhona ndawonye kwakungathi 120, wathi, "Madoda, bazalwane, kwakumele ukuba kugcwaliseke umbhalo uMoya oNgcwele owawukhulumayo ngaphambili ngomlomo kaDavide ngoJuda, owayengumholi kulabo ababamba uJesu, ngokuba wayebalwe kanye nathi, wathola isabelo kule nkonzo. Lowo-ke wazuza insimu ngomvuzo wokungalungi, wawa ngekhanda, waqhuma phakathi, nezibilini zakhe zonke zachitheka. Kwaziwa yibo bonke abakhileyo eJerusalema, yaze yagajwa leyo nsimu ngolimi lwakubo ngokuthi i-Alkeldama, okungukuthi insimu yegazi, ngokuba kulotshiwe encwadini yamahubo ukuthi, "Umuzi wakhe mawube yihlane, kungabikho ohlala kuwo," nokuthi isikhundla sakhe asithathwe ngomunye. Ngakho kulawo madoda ayehamba nathi isikhathi sonke, lapho iNkosi uJesu ingena, iphuma phakathi kwethu, kuqalela embhaphatisweni kaJohane kwaze kwaba lusuku akhushulwa ngalo kithi, kumele ukuba enye kuwo ibe ngufakazi kanye nathi ngokuvuka kwakhe. Base bemisa ababili, uJosefa othiwa uBasaba, othiwa futhi uJusto, kanye noMathiya. Base bekhuleka bethi, "Wena Nkosi, owazi izinhliziyo zabantu bonke,
Ake ukhombe omunye kulaba ababili omkhethileyo ukuba athathe isikhundla sale nkonzo nobupostoli aphambuka kuso uJuda ukuya endaweni yakhe. Basebebenzela inkatho, yadla uMathiya, wabalwa kanye nabapostoli abayi-11. Izenzo isahlwana sesibili soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwathi sekufikile usuku lwePentekoste, bonke babebuthene ndawonye. Ngokungazelelwe kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla, yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo kungathi ezomlilo, zahlala phezu kwalowo nalowo kubo. Base begcwala bonke umoya ongcwele, baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokho umoya wabapha ukuphumisela. Kepha kwakukhona abaJuda abakhile eJerusalema, amadoda akholwayo evela ezizweni zonke eziphansi kwezulu. Kwathi kuzwakele lo mdumo, uquqaba lwabuthana lwaphithiza ngokuba kwaba yilowo nalowo wabezwa bekhuluma ngolimi lwakubo. Bethuka bamangala bathi, "Bheka, bonke laba abakhulumayo abasibo abaseGalile na? Yini pho ukuba sonke ngabanye sizwe ngolimi lwakithi esazalwa nalo na? AmaPhante, namaMede, nama-Elamiti, nabakhile eMesopotamiya, naseJudiya, naseKapadosiya, nasePontu, nase-Asiya, naseFrigiya, nasePhamfiliya, naseGibhithe, nasezweni laseLibiya, naseKhurene, nezihambi zaseRoma, nabaJuda namaproselite, abaseKrethe nabase-Arabiya, siyabezwa bekhuluma ngezilimi zakithi ngemisebenzi emikhulu kaNkulunkulu." Bonke bamangala, basambatheka, bathi omunye komunye, "Uthini lokhu na?" Kepha abanye bababhuqa bathi, "Bagcwele iwayini elimnandi." Wayesekhuluma uPetro nabayi-11, waphakamisa izwi lakhe, waphumisela wathi kubo, "Madoda akwaJuda nani nonke enakhileyo eJerusalema, makwenzeke lokhu kini, nibeke indlebe emazwini ami, ngokuba laba kabadakiwe njengokucabanga kwenu. Lokhu kuseyihora lesithathu lemini, kodwa lokhu kuyikho okwakhulunywa ngomprofethi uJoweli ukuthi, kuyakuthi ezinsukwini zokuphela, kusho uNkulunkulu, ngiyakuthulula uMoya wami phezu kwawo wonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayakuprofetha, izinsizwa zenu zibone imibono, abadala benu baphuphe amaphupho. Yebo, naphezu kwezinceku zami nezincekukazi zami ngiyakuthulula uMoya wami ngaleyo mihla. Ziyakuprofetha, ngiyakuveza izimangaliso ezulwini phezulu nezibonakaliso emhlabeni phansi, igazi, nomlilo, nokuthunqa, nomusi. Ilanga liyakuphenduka ubumnyama, inyanga ibe yigazi, lungakafiki usuku olukhulu noluqhamileyo lweNkosi. Kuyakuthi yilowo nalowo obiza igama leNkosi uyakusindiswa. Madoda akwa-Israyeli, zwanini lamazwi. UJesu waseNazaretha, indoda
efakazelwe nguNkulunkulu phambi kwenu ngemisebenzi yamandla nangezimangaliso nangezibonakaliso uNkulunkulu azenza ngaye phakathi kwenu, njengalokhu nazi na uqobo lwenu, yena lo esinikelwe ngesu elimisiweyo nangokwazi phambili kwaNkulunkulu, nambethela ngezandla zabangenamthetho, nambulala. Lowo uNkulunkulu wamvusa ethulula iminjunju yokufa. Lokhu kwakungenakwenzeka ukuba abanjwe yikho, ngokuba uDavide uthi ngaye, ngayibona iNkosi phambi kwami njalo, ngokuba ingakwesokunene sami, ukuze nginganyakaziswa. Ngalokho inhliziyo yami iyajabula, nolimi lwami luyethaba, ngisho nenyama yami iyakuhlala ngokwethemba, ngokuba awuyikushiya umphefumulo wami eHadesi, futhi awuyikuvuma ongcwele wakho abone ukubola. Wangazisa izindlela zokuphila, uyakungigcwalisa ngokujabula ebusweni bakho. Madoda, bazalwane, ake nikhulume kini ngokusobala ngokhokho uDavide, ukuthi wafa, nokuthi wambelwa, nokuthi ithuna lakhe lisekhona kithi nanamuhla. Ngalokho lokhu engumprofethi ekwazi ukuthi uNkulunkulu owayefungile kuyo ngesifungo ukuthi enzalweni yokhalo lwakhe uyakubeka omunye esihlalweni sakhe sobukhosi, ebona kusephambili, wakhuluma ngokuvuka kukaKristu ukuthi akashiywanga eHadesi, nenyama yakhe ayibonanga ukubola. UJesu lo uNkulunkulu wamvusa esingofakazi bakho thina sonke. Ngakho ephakanyiselwa ngakwesokunene sikaNkulunkulu, esamukele kuyise isithembiso sikaMoya oNgcwele, wakuthulula lokhu enikubonayo enikuzwayo, ngokuba uDavide akenyukelanga ezulwini, kepha yena uthi, iNkosi yathi eNkosini yami, hlala ngakwesokunene sami, ngize ngibeke izitha zakho zibe yisinabelo sezinyawo zakho. Ngakho indlu yonke yakwa-Israyeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile iNkosi noKristu uJesu lo enambethela nina esiphambanweni. Sebekuzwa bahlabeka ezinhliziyweni, bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda, bazalwane, siyakwenzenjani na? UPetro wayesethi, phendukani, yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu uyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi, wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathizwa. Kwenezela ngalowo mhla abantu kungathi yizinkulungwane ezintathu. Baqiniseka njalo esifundisweni sabapostoli, nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, nasemikhulekweni, kepha kwaba yilowo nalowo wehlelwa ngukwesaba. Kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Bonke abakholwayo babendawonye, behlanganyela izinto zonke, bathengisa ngemfuyo nangempahla, babela bonke ngayo.
njengokuswela kwabo. Imihla ngemihla baqinisela nganhliziyoni ethempelini, bahlephula isinkwa ekhaya, badla ukudla kwabo ngentokozo nangobuhlophe benhliziyo, bamdumisa uNkulunkulu bethandeka kubantu bonke. Inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo. Izenzo isahluko sesithathu soqala ukufunda evesini lokuqala. OPetro noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhuleka elesishiyagalolunye. Kwase kulethwa indoda ethile yisishosha kwasesiswini sikanina, ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli othiwa Omuhle, ukuba icele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Kwathi ukuba abone oPetro noJohane beza kungena ethempelini, wacela ukwabelwa isipho. Kepha uPetro wamgqolozela kanye noJohane wathi, "Sibheke." Wayesebabheka ethemba ukuba amukele utho kubo, kodwa uPetro wathi, "Isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho ngikupha khona. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, hamba." Wayesehamba ngesandla sokunene, wamsukumisa, waqina masinyane izinyawo zakhe namaqakala. Egxuma, wema, wahamba, wangena nabo ethempelini, ehamba, egxuma, emdumisa uNkulunkulu. Abantu bonke bambona ehamba, edumisa uNkulunkulu, kepha basebemazi ukuba nguyena owayehlalela ukuphiwa ngasemnyango omuhle wethempeli, behlelwa ngukwesaba nokumangala ngokwenzakele kuye. Esabambelele koPetro noJohane, bonke abantu bagijimela kubo emphemeni othiwa ukaSolomoni, besaba kakhulu. Khona uPetro ebona lokho wathatha wathi kubantu, "Madoda akwa-Israyeli, nimangalelani ngalona? Nisiqolozelelani ngokungathi simenze ukuba ahambe ngawethu amandla nangokwethu ukukholwa na? uNkulunkulu ka-Abrahama no-Isaka noJakobe, uNkulunkulu wawobaba bethu, uyidumisile inceku yakhe uJesu enayikhaphela nayiphika ebusweni bukaPilato, yena esenqumile ukuyikhulula. Kepha nina namphika ongcwele nolungileyo, nacela ukuba niphiwe ongumbulali. Nayibulala inkosi yokuphila, ayivusayo uNkulunkulu kwabafileyo, esingofakazi bakho thina. Ngokukholwa egameni layo, lo enimbonayo nenimaziyo igama layo lamenza aqine. Nokukholwa okungayo kumnikele impilo phambi kwenu nonke. Kalokhu, bazalwane, ngiyazi ukuthi nenza lokho ngokungazi, njengabo ababusi benu. Kepha lokho uNkulunkulu akukumemezela ngaphambili ngomlomo wabaprofethi bonke ukuthi uKristu wakhe uyakuhlupheka, ukugcwalisile kanje. Ngalokhu phendukani, niguquke ukuba kuhlangulwe izono zenu, ukuze kufike izikhathi zokuhlunyelelwa ezivela ebusweni beNkosi, nokuba ithume uKristu Jesu enimiselweyo, okumele ukuba izulu limamukele kuze kube yizikhathi zokubuyisela kwakho konke uNkulunkulu akhuluma ngakho ngomlomo wabaprofethi bakhe abangcwele kusukela kwaphakade. uMose kambe wathi iNkosi uNkulunkulu iyakunivusela umprofethi kubazalwane benu njengami. Niyakumlalela kukho konke azakukhuluma kini.
Uyakuthi wonke umuntu ongayikumlalela lo mprofethi uyakuchithwa kubantu. Yebo, nabaprofethi bonke kusukela kuSamuweli nabalandelayo bonke abakhulumileyo bamemezela lezo zinsuku. Nina ningamadodana abaprofethi nawesivumelwano uNkulunkulu asenzayo nawoyihlo, ethi ku-Abrahama, ngenzalo yakho iyakubusiswa imindeni yakho yomhlaba. uNkulunkulu eseyivusile inceku yakhe, wayithumela kini kuqala ukunibusisa ngokuniguqula kube yilowo nalowo kini ebubini bakhe.